yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami. Sebengithelenge sauce lava fun mawufuna ukuthetha ngami ithanda ngisuke ehlomendlini yazi ngizange ukuzodlala lana mina ngifuna ipin wenizwe lalo vuka ekuseni sebe sithatha itrip sebengithelenge sauce lava fun sebengithelenge sauce lava fun from eGasi kwehlomendlini Uyela isitolo nje wena singakuthatha isikhathi eside kangaka uyakothenga nje lapha. Buka ubuya uphethe lutho, buka ubuya uphethe lutho. Yeah, you okay. Mama, you are. Benizolo ubuye. Hey boss khulumela uphuma nje ade ngocheka abangani bami futhi hayi. Oh, futhi ngithatha ngibeke la endlini yakho mina. Engaka. Phela manje yini isiphi isimanga la endlini ungazi ukuthi indle engaka manje ngathi ungazi ubona amabhilidi. Besiphila so2. Wena ukwazi ukuthi wena akakapheli ngisho unyaka usunomuzo omngaka mfethu. Basikhulu flat screen. Buka nje. Ngisikhulumela ngifani nawe esikhulumela ngiyasebenza mina. Njoba ngisho ngithi ngidinga umuntu osebenzayo. Ngoba nje ngiphila lempilo engiphilayo ngoba ngiyayifuna ingakho ngifuna umuntu esokwazi belana naye. Hayi umuntu ozophuma ehambe ehle enyuka lana lemconjwana lentombazana ngoba kusho ukuthi bathi ubambezelekile kanti ulibele yona lentombazana ezacekayo. Wena umthetho wakho ukuthi usangilokhuze yini wena? Kanti wena ubungizela ukuzongithethisa yini? Cha bengakubizela ukuthi ngizokuthethisa. Bengakubizela ukuthi wasuba rafu kanjena mfethu. Hawu Yabona usuqalile. Cha shose phela yona usuphuma kuyona lentombazana yakhe yaxisha ingqondo ngoba nje lokho uma uphuma kuyona wathi wasikhulu ngikhuluma nawe njalo wena. Ngizakubeka icala. Wena nje futhi akekho nawe futhi kuyafana ubungijithela lento. Wasikhulu. Awumancane yini manje? Wasikhulu cha ifuna ngizomancane wena ngikhuluma nawe uyahamba inkinga yakho manje. Ngeke uzungitshele nje wena ukuthi ngesikhathi esincane kanje usunomuzo ongaka. Impilo engakwazi mina ukuphilisa yona. Wasikhulu angiyamqala ukuthanda nomuntu onomona. Sheshe wena nje unomona nje uyafa. Awukwazi ukuthi ungibongele ukuthi okay ngiya improve njengomuntu empilweni. Umona. No. Ngicela unganginika amathemba ngeke. Uthi ngiyaqa Ngicela unganginika amathemba ngeke. Sikhuluma ngani ke manje sikhulu? Ukhuluma ngani? Kungabe kune blessed lobeleli. Wesikhulu mina ngihlangana nendaba zami mina ngiyasebenza uyabaza kwakuthi ngengane yami. Ngakade udla mina usuthi mina wondliwa yimi ngikutshela wesikhulu. Ungazo nje sengathi lokho afforda le into ezokwenzeka manje. Yini ezokwenza wesikhulu? Soxabana manje into ezokwenzeka. Cha usiyangicela ukuthi ungitshela ukuthi mina awukholwa ukuthi ingane yakho yonke lento nje iyangiyisa. Uyakhuluma ngithini manje uzokhuluma kaningi. Khuluma. Ngekwazi ukuthi bese ngesikhathi esincane kanje usuphila impilo engakwazi ngisho nanokuthi ngiyakwazi ukuthi ushaya piece job. Lapho sebenza khona ushaya piece job. Ngeke uzukwazi uyayazi indlela wesikhulu uyayazi indlela engiseva ngayo imali mina. Usuwazi wena yonke into yami wena uyazi indlela engiseva ngayo imali mina. Ukuthi mina wena nje ayichashe angivele ngize kuthiwa umuntu uyathandana nomuntu abe nomona. Hayi cha ubona ngikubonile ke namhlanje. Hey bosikhulu ngiyakubona imake ngiyeza. Hey friends. Angisadukile. Hayibo. Bengithi unehaba mengabe uthi kanti kuhle. Kahle ke yathi siphi isimanga manje. Kanti kuhle njena. Hayibo ona na uyabona nje ukuthi kuhle kanjani. Unjani ona? Hayibo. Usuduke waduka nje khona lapha. Ngiduke ngaduka la elokushini ngixoxelwe Hayibo kahle. Imake awusho ke kanti ukuthi usu upgrade kanjena ngani? Akufani amazinga akufani kodwa nje uthi ubabaza ngaze usubona isimanga nezimangaliso. Hayibo ona na uyabona nje. Abona screen ona isilingi yakhona ona. Manje ngoba usubabaza kangangapha lempilo ngayifundisa wena. Usubabaza imali ngoba uyazi nje geli uyazi nje na. Lepe ngifaka wena kulezi. Kaze najabula ke. Kuningi ngisazokuxoxela khona kuningi. Ngicela ukuthi kumele ukwazi ngoba nje hayi. Ngicela ukuthi ngempela ungixoxele. Nindaba manje mase usolungu ozangathi ngiyangazi. Hayibo ngixakwa into songadi wakho ngathi uphuza umqombothi lana. Kwenze njani? Hayibo wesikhulu. Yini ke nawe nojeke ke inkomithi zikhona ke manje siwehle enyuka nojeke kodwa sikhulu yazi ngibonisa izinto uyangithusa wenza izinto ezithusa nje angazi noma masibona abantu ngathi uyasangana yini manje ngoba phela ujeke ukhona Nkosami ngiyalingwa emhlabeni into eyaziwa ukuthethisana nami nje
Wesikhulu Yazi ngiphazamisa ngibukele lemovulo obubhizi uthithisana nami. Wena uphazamisa thina ngoba asakwazi nokukhuluma yehlenywa nonjenga simanje ngane uphuza umqombozi. Njalo ke makhona abantu ke kumele kucace phela ukuthi uyangihlula hayi. Hayi siwa uhamba ekhaya. Khona nje indaba yakho. Unomntwana drive ipolo, onebholo, unomntwana drive ipolo, onebholo, unomntwana drive ipolo, onebholo, unomntwana drive ipolo, onebholo, unomntwana drive ipolo. Baba hayi oh manje ngiyakuzukholwe baba ngizobe ngino June Juna 1 Juna 1 manje kuna usazi indaba hayi wempethu inkulu inkinga hayi mana ibambe lapho esikhulu usho umuphi unonto lo engimaziyo lo ngifikela naye kade la yena yedwa lo bengimlethe kwena ungilethela indaba ezimnandi mfowethu ngale lalanga mfowethu Ngoba nje uyazi ukuthi ngikhona for wena njalo inoma inini ngikwazi ukuthi uphuma ngoba hayi cha labo bade ngiphila nabo because umuntu uyokujaja ungazi ukuthi wenze njani uzunqene ngisho kumxoxela. Sikhona manje na ngizokufundisa ku-life ngizokufaka ey'ntweni ona uyazi ukuthi I got you njalo uyazi ukuthi ukhala lapha ethi sangiyazi mana ke ikuphi la efethu ungathatha udoli udolwani futhi manje la singithumele khona charge mfethu njoba lo muntu omlisa lapha kumina lapha ethu into eyenzeka yabo muphi umuntu lokuzana nale ntombi yakho lokugulanga ekhaya lomuntu ayabona usuqalile manje mana indlela ke le mfethu indlela mfethu yazi kwenzakalani mfethu uhlala la mfethu hlala ile nto engithusa futhi abantu abangithi ngilande wena kabe yakho yingoba mfethu ngifuna ngibonise impela mfethu yabona mfethu lo muntu mfethu indlela asebenza ngayo ngeke afford itafula njengoba mfethu engibona ama screens yabona ke lokho angazi mfethu angazi ngikuboneke lokho mfethu lo muntu wakho mfethu ngiyamazi akasebenzi yabo mfethu yabona mfethu kutshela manje yabona mfethu seziningi kakhulu mfethu ezenzakalayo manje uthi ukhulele futhi manje mfethu ukhulele mfethu kodwa ngizobiyithaya mfethu yabona ukuthi engijabulisayo mfethu yabona mfethu singibambi no skolo ngihleze inkundla la kuzolimala skolo Ngiyakutshela ke mngani nje udaba lunjalo kodwa ke engiyena msengikuphelezela lapho la ngifike phela manje nasi lesisidina lapha endlini singimele ngizothi mase ngabe isikhathi eside singibuza ukuthi ngiphumaphi. hayi usangiphelezele kancane kanje yabona lela body lela ya mengabe ufika khona nje uyajika uthi lapha endlini yesithathu kanje mengicabanga ikhona ke lapho la engisakhona okwamanje yena oni hope ukuthi uzoba right kodwa sithanga sami Ngizoba right mngani ngiphethe wena. Hawu uyazi ngizocela ukuthi nje ngempela uyilungise olento yakho nalo yakade imboy wakho lapha endlini ngoba uyazi ukuthi uEric sazana kudala naye angifuni ukuthi ngiphoxe ebantwini abafana noEric uyazi ukuthi umphanto lona ngiyaxoxela serious and futhi kuzomela ukuthi uyilungise le ndaba yengane because phela la uqamba mama ngicela ukuthi ngilungise kanjani ngendlela esingenza ngayo. Ngane wena usoma icebo phela nawe uqhamuka ngeke kufanele ufike uthi angiyeke into ethini uphinde ungangitshela ukuthi futhi ngiyenze kanjani. Sizoyilungisa sizobona kodwa kwenzenze njani egcineni kodwa nje kusala kuzomela ukuthi ushiyelwe ngolunye usuku ovela aqhamuka ekuphathela amazambane namakabishi wodwa njengoba umbona nje kungazi ukuthi usebenza engadini ngiyakutshela.